Sitokoze. Ilele. Sokuswiper, siyaswiper umahlangu ayatsho njalo. Ujingu yedwa. Sikulona esidhisingiso ke lesi. Ilele. Sitokoze. Bayazibuza ukuthi enhle kujilo. Unzi yasibaya siphi mahlangu. Hayi ingwenya le idabuka ekhabule izingwenya kwandala. Sitokoze ndawo. Ngisasho mahlangu. Awufuna into ezinhle eziziphethe kwezi. Ikhwani ihlangana namahempe. Zingubo zaboma nokunye okuningi nje. Pelete zesikhethu. Ngamthola lapho uthi 0797108597. Facebook page yakhe Nkosinathi given Ndala. Akwandre njani na? Yes, sitokoze. Ilele. Umtholela lapha ku G Traditional Stylist Design. Ku TikTok @G149 uzongithola. @G149.